Hayi mina mfowethu kungabe akazi angibona nje mina kubalandeli angithandani nje nabalandeli. Sanibonani bafowethu nani bodade bethu onibingelelayo undu amahlo phansi onongoma. Sithemba ukuthi abantu basaphephile futhi basaphile emakhaya. Lesifo esikhona i-coronavirus. Nathi futhi sinifisela ukuthi niphephe njalo. Futhi nikhumbule nisanitize nifama mask maniphuma neyaphandle. Indaba esiniphathe zona kwamanje izokuthi umabhenanyawo kule group eMaskandi etholala noma eforma abantu uma ushona ezantsi lenga ko Eastern Cape obala khona oxhonela ibhaca ombuzeni nonyoni emhlophe nabanye abaningi. So kube khona ongezwani phakathi kwabo okubala khona inyoni emhlophe nombuzeni. Kulaba ke kusolala ukuthi babanga noma into ebaxabanisayo itombi. Kodwa asifuna ungena kakhulu lapho. Okubalekile ukuthi lamadoda amabili asegcine efikelele esiphethweni ukuthi akhumelane umlotha. Bese ngenelene nobaba ilegend ubaba uphuze chemist. Wahlanganisa amadoda akhuluma azwana kahle yaphela ipi kade ikhona. Nayi iclip sebexolelana bobabili laba. Hayi mina mfethu ngaphoxeka nje ukuthi hawo. Hayi awenzanga mfethu kahle mina kwangiphoxa nje futhi kwenza ukuthi ngikusabe ukuthi hawo. Le ndoda ngoba ngithi siyahleka ukuthi kanti kusho ukuthi yona ngwaziningi phela into yena behleka ngazo besihleka wena boke ufike la ungivakashele sihlale nawe kanti mina ngayithatha nje ngokuthi kusho ukuthi mhlambe bokusifiso sakho ukuthi ngelinye ilanga ucabane nami ngoba angangayiboni le nto ngempela and wonke umuntu wayengibuza ukuthi ayikho mhlambe enye into ke enayibanga ngaphandle kwale yabo. Hayi mina ngitshela ukuthi wena umthumelayo. Hayi ngeke mfowethu hayi ngeke. Manje ngathi mina sengisho ngikhuluma mina ekuqinile. Yabo. Bathi hayi. Ngafikela futhi lokho. Umqaleni ngathi mina hayi akwazi. Hayi mina mfowethu kungabe intombi yakhe. akazi angibona nje mina kubalandeli angithandani nje nabalandeli. Ngibone ngathi mina ngikaze ngimbone ukuthi uthandana nayo. Kodwa uyabona into masuyibona sebekwenzela ne-screenshot yabona. Awulela. Nangu yayibona. Hayi mina mfethu uyangiphatha kabi le nto kodwa akunankinga mfethu uma uthi iphutha. Mina ngiyayikonsela mina wena mfowethu. Hayi mfethu uma uthi nje iphutha uyalibona akunankinga nginankinga. Mina ngayifisa ukuthi awu. Ngathi awuthi ngenze video le. Futhi kwa video leyo ngathi ufuna ukuyithumelela wena kuqala yabona. Ngithumele ukuthi ngiliswa. Uyalwa. Yabona. So nami ngike kube amafutha akezinto yabo into masuyithatha nenhliziyo. Vele. Mina ngicela idlule nokuba khona sikumfonelile yabo. Amtshela ngathi cha mina ngizonithaza ngimqonde yabo. Nakumina uyafona phela ugedeza ufonile manje uyangibuza lento uyixoxela umuntu wasenkandla ngoba bengingakaze ngizena umxoxele bengingafuni futhi ukumxoxela. Ya bengingathanda ukumxoxela ngangithi uyoyizwa nje ulungile ke mezwe ngomuntu wasenkandla kanjalo. Useyangifonela kuyabuza benothula ngiyabachazela ukuthi hayi ngempela ivideo injoba enitshengisa nje lo muntu ongangokuba naye iyamphoxa ngoba ifaka nalo blanket wakhe engamthengela wona wa600 ukuthi hawu uqola ukuthi nami ngilala ngengubo ePakistan. Yabo. Uyabona lonto ukuthi seyifaka futhi seyidala amazinga abishelelezi komunye umuntu. Yabo. Hayi. Le nto sasimhlonipha njenganeciko langakithi elisebenzele lasimele. Yabo. Hayi wefuna amaphupho. Hayi akunankinga. Hayi mina ngingikhabe idlule futhi nami ngasibona mina ngathi yazi lento ngikhathi ngikuxasulule into manje. Ya mfowethu hayi. Yabo. Ngayithatha kahle yabo. So ngayithatha nje ngendlela engekho professional. Ezinye indaba futhi esiniphathele zokuthi noma uzalo samile kodwa semanyezela ukuthi uma libuya usibonele uzohambe yokhongela. Umuntu okhonga ke umuntu waduma kakhulu ophozini ezimeleni obizwa ngobaba uMangethe.
baba uZwane uyena uzothatha le ndawo kababa omncane kaSibonelo uzohamba naye ayomkhongela. Uma ngithi samkhumbula kakhulukazi okhosini futhi ubesedlala nendawo yenyanga lapha kuyimbewu DCD. Uthe uyabonga kakhulu ukuthi etholele ithuba wathi futhi ulimukelile noma esa-actor kuyimbewu kodwa ngoba umsebenzi oyitoholo ya uvumelekile ukuthi aphinde athole omunye umsebenzi. Uthi noma lezi ihlahla eqhamuke semdala kodwa uyalibonga ithuba. Indaba ipheli kwesimanzonzo sobuye sihlangane ozayo. Siyabonga.